Bangeniswe esibhedlela eNquthu ezintatha kusa ekuseni izolo abaculi bamaskandi abalimala engozini yemoto. Lolu daba sekukhulunyiwe ngalo laphana-ke ko-Facebook kakhulu, balibeka-ke abantu-ke olwenzeke kubona, kwaphinde futhi-ke bangeniswa-ke esibhedlela. Sithembe ukuthi ba-right lapha abakhona ngoba into ey'njengalezi uma zenzeka kuba kuningi esikucabangayo, kuba kuningi okufikayo ngoba siyabheka ukuthi ena uma kwenzeka into kumuntu eyikhaya uy'landelanga kugcina kungasekuhle, kugcina kungasabukeki kahle ukuthi kahle kahle kwenzakalani. La uLusanda Khumalo la uye ubikile udaba lolu ukuthi ena umshophi ubavelele bebheke kwenye yama-event laphana kuphi-ke ngicabanga ukuthi eNquthu. Lolu lubhalwe ngeyi-26 kodwa ngicabanga ukuthi luphume izolo lolu daba lolu, khona futhi laphana kwelanga. Beluthi ena balimele engozini yemoto abaculi bamaskandi ubani bangeniswe esibhedlela eNquthu ezintathakusa ekuseni izolo abaculi bamaskandi balimele engozini yemoto. Ngokuthola kwelanga uLusanda ibhova elincane Khumalo benoSikheqe Mfokabiyela basinde kukubi kuphaphalaza imoto ebekade behamba ngayo yayophoseka ngaphandle komgwaqo. Balimale beya emcimbini obuhlelwe ubani Imfezi Emnyama. Umfezi Emnyama-ke ngathi owakwaKhumalo-ke isibongo. Ngokusho kukaLusanda uthi endleleni bagibeze abantu abathathu abacele usizo lwezinyawo ezilula, uthi uyedwa oshonele endaweni yesigameko. Nkosi yami bakithi, eish umuntu wabantu, right. Bafethu uDisemba mubi, iy'mvula ziningi, ziningi ney'moto emgwaqeni, umgwaqo awukho muhle, kube nokukhathala okusiphathayo, ukhwantalala-ke nje singabantu. So kuba kuningi kakhulu ukuyophefoma-ke akukho lula ngani zakwethu. So abantu-ke bazi ukuthi ena ziningi iy'nkinga nama-challenges azoba khona vele. UDisemba-ke unayo-ke lento bafethu, asazi ukuthi into eyolungiseka kanjani lokho ngoba-ke abantu baningi uma kuyiwa emakhaya kwehlika ukukhushuka and futhi abantu uma bebaningi umthamo uba too much. Angeke nje nanokuthi-ke uDisemba-ke vele-ke ney'nto zawo uDisemba esingazi ukuthi yini le, kodwa sithembe ukuthi ena laba abalimele bazosheshe belulame. Nalo odlulile engozini yemoto umndeni wakhe engathi ungaduduzeka alale ngokuthula ngoba manje abantu bazobheka ukuthi abaculi maybe ba-right lo muntu lo ngoba mhlawumbe engaziwa bengayitsheli ukuthi phela ifemini yakhe izwa ubuhlungu ngayo. Ifemini yakhe izwa ubuhlungu ngalowo muntu lo odlule emhlabeni. Uyayibona lento leyo, bazi ukuthi ingane yabo iyabuya lapha ekhona ayisabuyi. So nje eish kubuhlungu kakhulu ngane zakwethu, abantu bephephe nje kulo Disemba. Siyathemba ukuthi ena-ke abantu bazoba right, nabo bey'gade-ke bebheke isimo ukuthi-ke sinjani lapha emnyango. Okuyilokho nje-ke esizokufunda-ke ngayo le ndaba le eyenzakalile khona laphana bebheke eNquthu beyophefoma khona emcimbini weFezi Emnyama. Kodwa-ke bazoba right, ngithemba ukuthi ena-ke bazolunga ngokushesha. Nisahle ngane zakwethu, sesizobuya ngokuzayo, sesizokhuluma khona la kwi-channel yenu, Indofana Soweto TV. Nisale kahle.